Sanibonakala mbukeli ohlelweni iPositive Talk la kwezasekhaya TV. Kulolu hlelo ke mbukeli sikhuluma ngezindaba ezithinta ingculaza kanye nesandulela ngculaza. Angiphinde ke futhi ngiqinquse ukuthi uma usubukelile uhlelo, usubscribe, ulike bese uyashare ukuze kusizakale nabanye. Njengoba ngangikuthembisile ke mbukeli ukuthi la ohlelweni sophinde sibe nesihambeli zethu esizokhuluma nazo mayelana nendaba yengculaza. Namhlanje ke ngikuphathele intokazi esiphile naleli gciwane iminyaka engaphezulu kwama-20. Ake hlale nami ke mbukeli sikhulume nentokazi uSthandiwe uMadlamini. Sthandiwe, angikwamukela ohlelweni iPositive Talk la kwezasekhaya TV. Ngiyabonga sisi kuyintokozo ukuthi ngihlanganyele nani ohlelweni lakho, ngibonga ukwamukeleka kuleli khaya. Ngijabula kakhulu kuba nawe ohlelweni lami namhlanje. Wozwa muhle. Yazovela wayiqeda nya lento esemqondweni yabantu ukuthi umuntu onegciwane kufanele abukeke kanjani. Uyaglowa nje umuhle. Nkosazana, sesadlula kuleso sikhathi ukuthi sobonakala ngokuzaca kwethu, ngokuba abahle bethu, ngokukhuluphala kwethu. Cha, iwona lamaphilisi asenza ukuthi sihlale sinje zonke izinsuku. Kafushane nje Madlamini awukungichazela ukuthi ubani uSthandiwe. Mabesho bathi nguSthandiwe kaDlamini umntwana. Ngizalelwe endaweni yaseMbumbulu, ngakhulela kuyona. Ngiphile negciwane lengculazi eminyakeni u22 wedlule. Bengelula. Kodwa kwenze kwabalula ukuthi ngizamkele mina ngokwami ukuthi ngubani mina ukuze ngazi ukwamukeleka emphakathini. Ingakho ke namhlanje ngisaphila emva kweminyaka u22 negciwane lengculazi. Ngifisa ukungichazele nje kafushane ukuthi intokazi enhle efana nawe ihlangana kanjani negciwane lengculazi ngoba phela kakhulukazi sazi ukuthi igciwane lengculazi labantu abangayiphethe kahle. So wena kwenzeke kanjani ukuthi uyithola usunaleli gciwane? Ngiyazi nkosazana ukuthi ke sike sibe nalento ukuthi abantu ababa negciwane lesandulela ngculazi abantu abangaziphethe kahle noma ilabantu esike sibabize ngabantu abadayisa ngemzimba. Ofuthi ngikholelwa ukuthi mina kona akukona lokho ngoba into eyenzekalayo ukuthi noma ngabe uziphethe kahle kanjani noma ngabe ushade nomfundisi noma ngabe umfundisi noma ngabe uyingane kapresident kodwa mangabe selikuficile lazobe lifice khona uzoba nalo. Akukho la hamba khona ukuthi uhambe holanda awulandanga. Angizange ngize ngililanda kodwa nami ngalibona selikhona and angeke ngize ngisole umuntu ngokwenzeka kumina kodwa ukuthi ngiphila impilo yami positive ngazi ukuthi ngiyaphi empilweni kunokuthi ngilokho ngithi ikambe ngalithola kuphi nini kwenze njani mhlambe ngalithola kuyena kade ayishonele ubani wazi. Engifisa ke sikubheka kakhulu ohlelweni la namhlanje ukuthi kubaleka kangakanani ukuthi umuntu aphumele obala uma ngabe esesazi isimo sakhe. Kubalekile ukuthi uphumele obala. Ngihlale ngisho ngithi I encourage people ukuthi bakhulume uma ngabe sekwenzekile ke nawe wahlangabezana naleli gciwane endleleni. Lokho kokuqala kuzokusiza ukuthi uma ngabe sesazi sokunika support ukuthi sesiyazi ukuthi nawe uphila naleli gciwane. And nabantu abaseduze kwakho, umndeni wakho nomphakathi kanti nasemtholampilo uzokhululeka mangabuya khona. Asike sithi ke no partner wakho uma ngabe kwenzekile uzokunikeza support. Lapho sisuke sesivikela wena nabanye abantu nomuntu ozwana naye ngoba ayikho into ebalekile njengokuthi sazi ukuthi siyavikelana ngoba ngaphandle kokuvikelana kusho ukuthi sizwe sonke sophoqaphoqelele igciwane kanti asifuni ukuthi ke lapho. Akuzange mhlambe kube khona ukuthi ngesikhathi sophumela obala usaba ukuthi mhlambe abantu bazokubuka kanjani bazokwamukela kanjani umndeni wakho ube nalokho nje ukuthi usaba leyo fear of rejection. Bengelula neze kodwa bekuyi decision bekumele ngiyithathe ukuthi njengamanje ngoba izingane zami besencane kakhulu lo mncane nje ebenezinyanga eziwu2 eziwu3 bekufanele ngazi ukuthi khona umuntu engizomtshela ukuze noma ngabe ngiyahamba emhlabeni ngiyadlula ngoba ngaleso sikhathi benginaloko ukuthi mhlambe ngizoshona mhlambe ngizophila bengingazazi ukuthi kuzokwenzekalani kumina. Leyo yangenza ukuthi at least kube khona umuntu engizokwazi ukuthi ngimtshele. Ngatshela abantu basekhaya mina ngokhisimusi ukuthi ngiyagula ngabaphekela kamnandi ngase ngibadropela ibhomu ukuthi lalelani ngiyagula nami sesize sangiphatha lesifo. Ofuthi ngathola isimanga ukuthi mangabe ekhaya beqala bamkela banginikeze support engaphezulu kwezinto zonke. Hlale ngithi ngiyawubonga umndeni enginawo ngesupport abanginikeza yona even today. Yebo mangabe sekufika kubantu kupartner ozwana nayo leyo ngiyayazi ukuthi ihlale difficult kuthina ngoba awazi ukuthi uzobe seyakulahla uzobe seyakuthanda uzobe sekwenzani kodwa ngeke ngikholele ukuthi umuntu mekuthanda uzohlala ningakufuni uzohamba aye lapho ngiya khona. Mhlawumbe uhamba nayo unayo ingculazi yakhe naye kanti sifunane sabantu ngoba kufanele sikwenze ukuthi sinikezane support kuphela. Ubhekana kanjani nomphakathi
nje ukwangaphandle ngalesimo sempilo osusiphila njengamanje? Kulesimo esengiphila kusona njengamanje mina ngokwami ingakho ngeke ngithi I encourage everyone ukuthi uma ngabe usuphumelele ngaphandle wazi expose ukuthi I am positive, be positive and be proud okuqala lokho. Okwesibili zazi ukuthi ubani ufunani uyapi ngempilo yakho uzozibekela wena lento ekuthiwa ukuzazi ukuthi noma ngabe abantu bengathini wena uyazi ukuthi usazophila ngoba uzoziphatha ngalendlela kumele uziphathe ngayo. Sihlale sithi ke khohla ukuthi umuntu uthini, stick to your treatment, wazi ukuthi une support esekhona. Akhona ama support ema clinic uyakwazi lokho, akhona ama support emakhaya, bese uyazi ukuthi emphakathini vele siyohlala senalento negative ukuthi bazothi awu kodwa uyagula kodwa unjani. Azi ukuthi asithelelani ngokuthi ngihleli nawe, asithelelani ngokuthi ngidle nawe endishini eyodwa. Kodwa ke namanje sisahlala si-encourage abantu umphakathi sithi sinikezeni support nizobona ukuthi kuzokwenzekalani. Sesiphetha-ke nkosazana, ungathini mhlawumbe ukukhuthaza omunye umuntu osanda kuthola ukuthi unegciwane lesandulela ngculaza ukuthi aphumele obala? Bathi kuba negciwane lesandulela ngculazi ila khona aqala impilo yakhe entsha. Zitshela ukuthi impilo entsha eqalile iyona le sengikuyona njengamanje. Bese uyakwazi ukuthi ngizoyitshela ukuthi ngizophumela obala noma ngabe ngasiphi isikhathi mangabe usuzizwa ukuthi usurudi. Ungaziforce ngoba ngabe uziforce uzozibona ukuthi uzoba nenkinga engakanani. Kodwa ke bonke abantu ngithi abaphumela obala nge-status sakho ukuze ukwazi ukuthi usize omunye umuntu. Asiphumele obala, it's a beginning of a new life. That's it. Asiliqhubeke uhlelo lwethu umbukeli iPositive Talk ngesonto elilandelayo la kwezasekhaya TV. Igama mina nguNonkanyiso, isibongo ngwakahawula. Bengihamba nentokazi uSthandiwe uMadlamini. Ngesonto elilandelayo ke mbukeli sizobe sibheka indaba ye-stigma yokuthi umelana kanjani ne-stigma uma ngabe usunaleli gciwane lengculaza. La iPositive Talk ezasekhaya TV. Ungakhohlwa ke mbukeli ukuthi usubscribe, ulike, uphinde ushare ipage lethu Positive Talk. Ukhuluma ungawenza umehluko.